ngikhuluma iqiniso. No? Ungezwa? I-MK. Hawu. Nayikhuluma ikusasa kushiya. Nayikhuluma kushiya. Nayikhuluma kushiya. Ithi MK ngiyona. Vele MK kusho mina, vele MK. Hayi, MK. Kungani Usazibiza. Njengoba nimbone nje lapha enkantolo bafowethu uthe nje Dlamini ngenze iphutha ngizoba khona ngathi mina isikibha-ke uthi hayi izinto sazosithola isikibha sisazokunikeza isikibha simnika ke loshumi walezi ayisangene ngaphakathi bafowethu siseqaleni lapha likabonkosi Khanyile sisene-breaking ya-10 minutes bafowethu khona into encane esacheka bese kubonakala ukuthi bayamgedela bese siyabuya futhi kusasa nina ey'nsukwini icala lakhe liyaqhubeka kule nyanga le noma ngenyanga ezayo ngathi umhlaka 17 liyaqhubeka icala lakhe so besikhona futhi ngiphinde ngibonge bafowethu ama-members e-MK aphumile ngobuningi inkantolo igcwele phezulu abantu abazomeseka so bafowethu siyabonga siyethemba ukuthi ngenyanga ezayo sebesigcwele kakhulu nangaphandle ney'moto ey'khona ey'memezayo sibonga ukubambisana-ke bafowethu noma kunzima la ngaphakathi kodwa sibonga ukubambisana sesiphathe isikibha sakho. hayi sesiphathe Yekeni ubaba bafethu uzosapota bafo edile lapho umkondo ongukhonvina wabelaphi bendabuko izolo kade siseGoli sino-SG no-DSG kade sinabintela I break down so-ke uDlamini bafowethu cha sinemacingwane lapha bafowethu sinaye lapha sisemontweni isikibha isona esishodayo kuphela nefomu lokujoyina owakhe kubantu phela bangayidingi amabhashini emkontweni kutshela thuthusana ngayona impembe abantu bangayidingi ukuthi unambashini emkontweni lama-detachment amasha kunabantu abaney'khulu banganayo imembership kunjalo abantu bangayidingi imembership munayo wona kwakho lokho abantu abaphethe lapha abanganayo imembership abantu ngiyabonga siyabonga nje sijabulile bagcwele abantu igcwele imali